Okay bafazi, asizame lento. Ufuna ukushaya iwomen on top. I-vote iyakuhlula. Kade ngenzile la i-video uTikTok wayinqaba because bengenze i-demonstration ngihlela embedeni. But angenzanga kakhulu, angazi indaba benginqabile but what ayingitshela ngifuna ukushaya ngenye tip. Mawuwabuka ama-video ami ungibuka kakhulu ka-TikTok uyazi ukuthi yeah I've spoken about this. Uyangidina lo bra ngoba mncane, uphutshuza amabele ami. So lalela-ke Ntombo. Number 1, mangabe uzoshaya iwomen on top, kunabantu abathi hayi mina ngibanjwa amajaqamba kuba buhlungu usindwa umzimba. Yazi ngobani? Ufika nomzimba kagogo wakho embedeni, ufika namathambo kama wakho embedeni, awufiki namathambo akho, awufiki nomntombi bakho ukuthi yazini wena uzoshaya lento. Number 1 nje i-TP engizonishaya ngayo i1 but sizoqala kulokho ukuthi nje ngik-advise kulokho ukuthi mangabe uzoba ngaphezulu kumuntu wesilisa, into yokuqala udinga ukwazi ukuthi uyokwenzani ngaphezulu. Uyangizwa Ntombo? Niyangizwa lapha emuva? Into yokuqala nisukume ngeenyawo manje ngangizwa lapha bomnaki semuva. Ngithi mina into yokuqala mawuzogibela ngaphezulu kwendoda uzoba ngaphezulu, udinga ukwazi, uzazi, uyithembe, ube neconfidence ukuthi uyohlala phezu kwepipi uyokwenzani. If now uyagibela nje uthi athi ngizame, the fact ukuthi usuthena uyozama ayikho into esazoyenza. Uyayitshela ukuthi awuthi ngiyoyigibela indoda. Mina nginana nama products ami ke la engizokutshela ngawo. Yabona nje le u160 i-activator le uyithi nje uthi la kubhontshisa ugcobe nalapha embotsheni la uthi kuyo imbobo kwenza ukuthi fuqu ufuna ukuyibambela wena emsebenzi, ufuna ukuyifuquzelela 160 rand, ufuna ukuyishayela wena indoda, ufuna ukuyibambela wena mathupha. Kodwa woza lana ngikutshela Ntombo, i-confidence, qala ulayisha i-confidence ukuthi uyisidudla unama-stretch marks, umngakanani emzimbeni, kwenzakalani, beke eceleni lokho, layisha i-confidence. Uyogibela lapha empedeni, ugibela uyazi ukuthi uyokwenzani. That is number 1. Okay? Okwesibili, uma ngabe ngithi ungafiki nomzimba kagogo wakho, ungafiki nomzimba kakama wakho, namathambo kagogo wakho aqhumayo, abhlungu, uzubanjwe nayinkwantshu, Ntombo, ungafiki nakho. Yazi ngobani? Njalo ekuseni mangabe uvuka, you need to stretch. Unga-stretcha ukuthi ngiyasaba phela ngoba ngithi ngiya-stretcha baphinde futhi bangithele phansi. But kunama-stretch lawa uthola ukuthi uthi kanje. Yabo umlenze uthi kube khona kosami ngabe sebeyaganga-ke kube khona uku-stretcha okukuthi you understand? Kuningi nje uku-stretcha, ungaqosha also ungathi uyafenda phansi, yabo? Uqoshamile kanje, ngiqoshamile njengamanje bese uyaphambili, uqoshamile uye move, uye phambili, uye move, uwedwa. Lokho kwenza ukuthi la kube strong. Njengoba abanye bazokutshela ukuthi abanye shaya ama-squat, mangabe uthi kanje ushaya ama-squat, yenza ukuthi amathanga abe strong. But mina ngisho ukuthi gym ngoba ukujima nikufuni. Ukujima into engingayifuni leyo. Mina ngithi nje lula amathambo ekuseni, u-stretch njalo ekuseni mangabe uvuka, ujwayeze ukuthi umzimba wakho uyaluleka, umzimba wakho uyawu-stretch ukuze mangabe usuhlala usuwenza lo msebenzi ungasheshi ukhathala uphelele nawo umoya. Awudingi ukuthi uye ejimini. Khona idudla lana okuyibona zibambela amadoda ngenye indlela. You understand? Ithiphu-ke engizokunikeza yona. Before ngishayele tip, ninendoda yakho niyangifollowa. Njengoba ningibuka nje uyindoda yakhe, nawe gele ungibuka uyintombi yakhe, niyangifollowa yini ngaphela fanele ningifollowe. Ngoba fanele nginama-series. Ngikhiphela le kusasa ngizobe ngikhiphela enye. Ngosuku ngiyakhipha ama-video abe-3. Ngikhuluma nje ngezekamera, ngifundisana nje ngezekamera. Ngiphinde futhi ngikulekelele nange-products ezokusiza natural. Yangizwa ukuthi ngithini? Uyabona nje Ntombo, wena njengamanje uzodinga laba. Le combo le. I-Queen's Tea lena ebese kuba yi-activator. I-Queen's Tea uphuza i-Tipex nje libe lilodwa, uliphuza kathathu ngosuku elilodwa ngoba li-strong lokhu liphindile. Noma uliphuzele nje into enkulu engaka. Ekuseni mangabe uvuka Ntombo, ushaya itiye lakho uyadla yakhe. Noma usudlile ungalishaya kodwa best ungakadli ekuseni. Layela ke Ntombo, itiye liya-activator, itiye kwenza ukuthi uyifune indoda, likushiye u-tight, ebese bengakubhixi ngamathi lithi ukulubricate ngaphansi. 130 rand kuphela. Ebese ukuba nalo lo uyakwenza ukuthi nemizwa ivuka ifuna indoda. Bese kuba nalo i-activate. I-activator i-160 rand. Uyayikapuna nje wabe sengishilo uyigcobe la nje uthi ugcobe nala kuyo imbobo. Ikwenza ukuthi indoda vele ufuna ukwenza yonke into. So le combo Ntombo uyayidinga. Lalelake, ngeke uphuze izinto zokushisisa wena ngaphansi. Ube tight ngaphansi ube right ibinuka. Akufanele ukuthi inuke. Ngeke uzokwazi ukwenza lokho. So ke ungakhohlwa ukuthi kunetiye nali itiye labafazi.
i-womb cleansing. Itiye lami ke thanda zami, you never go wrong. Ama-products ami aba ney'tikha ziba bomvu. That's my brand. I-brand yami i-red, black and uma ungayithathanga futhi inamba kwi-profile picture yami wawu-oda kumuntu uhambe wayo-odela kwezinye indawo akubona ama-products ami lawo and uma ngabe sekugulisa ungabuye uze kumina ngoba nivele nenze njalo mase senixakekile bese niza la kumina. Uyayibona into leyo? Mina ngithatha inamba yami ku-WhatsApp ungena kwi-profile picture uzoyibona inamba zama-distributors khona. Woza-ke ngiqhubeke-ke nale tip engizokunikeza yona if uyaxakeka. Uyabona nje mina uma ngisuke ngigibelile ngifike ngigibele kumnumzane bese ngibeka izandla zami la esifubeni sakhe ngibhalanse ngaye bese ngiyenza. Kuyenzeka-ke uma umazi umuntu wakho une-BP noma unesifo samathambo noma unoshukela uyamazi na umuntu wakho unephika kungenzeka ukuthi uyabambelela kuyena bese kuvele kube ukuthi sesicula amagugu nge-weekend. Amagugu aleli zwe ayosale mathuneni. If yazi-ke nawe ukuthi nge-weekend so sidla amasaladi sesicula amagugu sesiphelezela umuntu wakho awuzukubambelela kuye esifubeni ngoba kuzonyiwa. Ntombo wozala naki sukumani lapha emuva nisukumene emuva ningizwe kahle sondelani ngaphambili wozani la ngicela umuntu wakho masiniyolala gqoka iskipa. Uyazi ntombo ukuthi si-tight ukuthi asikho tight cela umuntu wakho maseniya lapha wazi kahle ukuthi namhlanje ufuna ukumgilinga ufuna ukumenza into yenzeke cela umuntu wakho agqoke iskipa. Uyazi ntombo bese niyahamba. Iskipa siyibheda uma kuyibona abangaphezulu ngoba sibanga isicefe lokhu esinyusa esibamba isibamba but uma kunguwe iskipa sinankinga awuzi ukusinyusa awuzi ukusehlisa ntombo uzombamba ngamaweshingi. Uyagibela uyahlala lapha kuyena suhleli ntombo right uvele ubambe iskipa usicaphuniswe kwama-washing umbambe ngama-washing umuthi ntombo immediately uyehla umzimba uthi dlengele usunento obhalanse ngayo. You understand ntombo? Uzothi mangabe wenza udonsa leskipa wenza umsebenzi udonsa leskipa wenza umsebenzi. Ntombo try le tip ngeke ungizwe kahle ungilalele nje kanje unless you go and do it. Lalela ntombo angithi phela ngoba ngikutshela ukuthi mina umuntu wakho uyamazi nami ngithi hayi umuntu wami ngiyambona ukuthi hayi uyakhwehlela unomkhuhlane and ngiyazi ukuthi hayi kanye ngenyanga ngifuna ukuyibambela mina ngifuna ukuzenzela ngiyabona ukuthi uyakhwehlela nami ngathi ngizomuphelezela sicula amagugu. Gqokisa iskipa ubambe iskipa ntombo uyoshuka kumnandini uma kuneskipa phakathi uzokwenza ubhalansa ngaso iskipa in anyhow and ngifuna ukutshela ukuthi ucansi nani niyazi ukuthi lumnandi ngediscomfort. You understand? Ngeke ukuthi ungangitshela ukuthi thina sikwazi ukuthwala indoda enomkhaba isiquqaquko esingakanani sesigaxa sendoda kodwa sikwazi ukusithwala kusuke ku-uncomfortable but that's the thing. I-discomfort ocansini imnandi. I-discomfort yenza yonke into ibe mnandi. Iskipa ngesimsiki hamba uyotrya ungangibuza imibuzo hamba uyotrya uzobona uma ngabe senza khona. Yabona nto uhamba uyotrya and ntombo ngikutshelile ukuthi angithi uyafika la uthi 250 uyaklina ngaphansi unama-period anukayo unesilumo une-discharge ku-dry usune-menopause nalitiye lami 250 rand. Noma ngabe ukhulela unodoti uyaliphuza uma ujova alilwi nomjovo but uma ungajovi lizoklina-ke ngenzeka umithi is none of my business. Uma ukuthi uya also trying for abantwana uthenge itiye ngizoni-encourage nje guys ukuthi hlela nje itiye lami alikuthikamezi bese kuba ileli lokuklina lika-250 bese kuba ileli lika-130 and then bese kuba ilo engithe i-activator ka-160 khona-ke ake ngikubekele kanje le combo yoklina le combo. So unetiye la 250 loklina ngaphansi khipha i-discharge khipha ukungcola khipha yonke into bese uba nensipho uzogeza ngayo ngaphansi uyakwazi nokushefa nangayo insipho ngaphezulu ushefe ususa amaqhuqhuvu ungabi namaqhuqhuva lapha ngaphezulu ebese ugcoba u-oyila wami ka-80 rand nawo uyawufutha uthi fufufu noma umuntu wakho yilo engeke ngithi amadoda akagcobe nasepipini alulule. Uyabona nto leyo ehe. So-ke bese kuba-ke nestima istima su-8 rand ubilisa nje ama-teabag lapha ebhodweni kubile ufake ebhakedeni ulinde 5 minutes bese uyahlala for 30 minutes kumunce kudoti usha amabacteria. Inamba yami-ke ka-WhatsApp ungayi kwi-inbox uza ku-WhatsApp ungangifoneli send i-message ngizokuphendula ungakhohlwa ukubuka i-profile picture for i-distributor engabi seduze nawe. Inamba yami ka-WhatsApp 081 729 3262 sukumani lapha emuva niyangizwa 081 729 3262 ungabhayizi kusuya kwezinye indawo usungifuna kwezinye indawo ungishiyela ngikutshele nenamba yami. Uyabona into leyo ungakhohlwa futhi ukuthi ngithe lapha emuva ningifollow
tshela nabangani bakho bangifollowe ngoba sonke la sifuna ukuba nemizi e-right, sibambe ama-relationship a-right, sinuka kamnandi, senzana kamnandi, sishana